awuthathi lutho angubaba unezwi lakho simakade ezinhlizweni ezweni zaba nameni ameni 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 Galatia 6:4-6 akube yilowo ahlola umsebenzi wakhe khona kuyoba ngokwakhe kungabi ngokomunye ngoba yilowo nalowo uyothwala umthwalo wakhe ufuna nipho komunye umuntu nize nixabane ufunani ngoba uneyakhe indlela nosuku ohamba ngalo akulona oluzohamba lo ufunani abase-Efesi 6:11 hlomani izikhali zonke zikaThixo khona niyoba namandla ukumelana nobuqili bukaSathane hlomani izikhali zonke zikaThixo kungasalutho ukuze ube namandla okumelana nobuqili kwaSathane ngoba ukhona la uSathane udlala ibhola elikhulu kabi uyawina uyakora nje njalo nje ukhole nibenzuma Petro qale sahluko sesihlanu verse 8-9 qondani nilinde ngoba uSathane uyahamba njengebhubhe selibhodlayo elifuna elingase libadle mphikiseni niqine ngokukholwa aniqinile ngani ngokukholwa yini uwe kalula nje wena uwelani kalula uyiNazaretha ameni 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 eni zokho abekezelani noma kunjalo kungenwa kanzima ameni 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 sango lakho nalingane alingenwa nemithwa shiyani phansi leyo mithwalo alingenwa Efesi 5:11-12 ningahlanganyeli nabanye abantu ekwenzeni izenzo zobumnyama ezingenazithelo kungenana anozidalula ngoba kuyihlazo elikhulu ukukhuluma ngalezi zinto ezenziwa abantu ebumnyameni amazwi ahlakaniphileyo 6 uqala ku16 ugcina ku13 lezi zinto ezisikhombisa lezi zinto ezisithupha uJehova uyazizonda yebo ke ezisikhombisa ziyisinengiso somphefumulo wakhe
amehlo azidlayo nolimi lwamanga nezandla eziphalaza igazi elingenacala inhliziyo eqamba amacebo amabi izinyawo ezigijimela ebubini nofuta amanga engufakazi oqambayo loqhubela inkani phakathi kwabazalwane ndodana yami gcina umyalo kayihlo ungasideli isifundiso sikanyoko ubophe enhliziyweni yakho njalo uthekeleze entanyeni yakho nxa uhambayo kokuhola nxa ulalayo kokugcina nxa ukhulumayo kokukhuluma nawe ngokuba umyalo isibani nomthetho uyinkanyiso leziyalo zokululeka zindlela yokuphila. Ngiyabonga. Isaiah 29 verse 15. Wow. Kulabo abalinga ukuthukusa izenzo zabo zobubi ngakuThixo. Bethi sibonwa ubani saziwa ubani. uNkulunkulu ngisho ngasemgodini yokubona. Uma uzoqashisa izinto ezimbi la siyakudabukela ngomhla kuphela. Ngoba uyeza. Uyeza umhla kuphela. Uma phambi komuntu kube mnyama. Abase verse 5 verse 11 to 12. Ningahlanganyeli nabanye abantu ukwenza izenzo zobumnyama ezingenazithelo. La kuningi osekwenziwa manje. Okungekona abanye babhengiselwe enxanye la abanye. Kodwa uShemba zangasho ukuthi asenze nje. Azangasho ukuthi asizondanela. Hawu. Ithi sizwe sengikhathele ifika la. Kulo wanyaka. Kanti bifikile kumfundisi ukhanyile wathi ukhanye wathi ima kancane. Ima kancane mfowethu umhlangano yeza. Ngoba ikhona kuloza abahamba nayo labantu basephakameni. Mase sifikile kuza nayo umfundisi ukhanye. Iyakhuluma lensizwe. Baba sengikhathele kubulala abantu kwathi hasha enhlizweni kimi yathi thini lo muntu manje. Ngithi babulalelana abantu. Uthi ngineke ngeyami baba sibaphuca imoto. Dubula phuca imali. Manje baba ngikhathele lento angisafuni. Manje bathi angilinde wena. Bathi uyabona kuzokwenza nje ngesabatha uze esontweni. Uhlangana naye umfundisi ukhanye umtshela uzokuchazela ukuthi uzokwenza njani ngoba kufuneka ubhabhatiswe ngesonto. Ukhetha inkosi yasephakameni uye esontweni ungehlukani namaNazaretha. Ubayeke laba bangani bakho abakushonisa eceleni. Ngempela lensizwa yenza njengoba ngishilo. Wayeyalela umfundisi yahamba ngendlela. Yafika ngonyaka olandela isizobonga lensizwa. Iseyikaniwe isithi phoza umuzi yathola nomsebenzi onemali ayibonga inkosi enkulu yasephakameni. Manje pho wena kanti wenze njani? Jacob 5 verse 19 no 20. Ngiyaqina abantu benkosi. Izama ayimile kahle itshekile bayigudluzile endaweni enhle yayo. Hey ngikwazi nakuthukuthela angizange ngithukuthela. Ngimjaphe nje kuphela. Ngitheni? Jacob 5 qale 19 to 20. Bazalwane uma umuntu wakini eduke eqinisweni uma umuntu wakini edukile eqinisweni omunye ambuyise omnyaka ambuyise akazi ukuthi awazini ukuthi obuyisa isone kwedukeni obuyisa isone kwedukeni kwaso
uyakusindisa umphefumulo usindisa umphefumulo wakho asibekele izono eziningi usibekele izono zakho eziningi ngiyabonga uyabona ufront line lo wabafundisi bakithi uyabona ngoba bahlala bema besithethisa beshukwasha kwacima kwasoko izono zabo ziyathethelelwa ngale msebenzi abayenzayo wokukhuza abantu ukuthi hayi musuzondo omunye musulubuko omunye ulungise eyakho indlela uphekelana isibe sweni uzohamba naye lo muntu imvubu yami iphi ngoba abantu laba bacabana la manje angazizokwenza njani mina ngizongena endlini ufike ngumtshele baba omkhulu yonke lento eniyenzayo manje ngiceba ngaphandle ngiceba cha ngizothi baba omkhulu akaniyaleke niphathane kahle kusemhlabeni kaNkuluNkulu la Inkosi ayibusise senokuzwile Size